Siphinde sinibingelele kwikhaya TV2. Wena-ke uqala ukungena kuleli khasi, siyacela ukuba uchofe ibhathini usubscribe khona uzohlezi uyithola iy'ndaba njengoba zinjalo. Sibika sisemlazi eWard 86 ePhilan Vale esikoleni ekuthiwa iseMbokodweni Primary School. Lapho-ke kuqhubeka khona inkonzo kaComrade Phindile Zondo ebeyilungu le-MK Party, lapho-ke ethe wadlula khona emhlabeni. Wena-ke okwakho-ke ukuthi-ke uqhubeke-ke ubuke le video le elandelayo. Then after bese-ke siyaqhubeka nohlelo up to you Baba Mzimane. Mphathi ohlelo Ntumbeka Mpele, amavidiyo onke umkhandlu ongcwele okhona phakathi kwalezi sikole kule memorial service, umndeni wakaZondo, udadewethu Phindile eselele ngomqolo, ngiyanibingelela nonke. Angibonge ukuthola lithuba, ngumuntu othanda ukulalela futhi ekugcineni I'm a man of God. Sisukusho lokho ukuthi inkolo iyefana, inkolo ihlukile kunenye inkolo. So njengoba ngilapha nje bengiphuthuma nasemgwaqeni bese ngishayela ngalendlela exakile, ngoba ngithi mhlawumbe ngizofika sengiqedile le memorial service kadade wethu. Ngithanda-ke ukufunda izwi ngoba ngumntwana kaNkulunkulu. Ubaba uyifundile incwadi wabesebeka wayithinta izihloko nezisemqoka kakhulu njengabantu abakholwa. Akusho ukuthi uma sisemzabalazweni noma usemzabalazweni awukhona. Umthandazo iwona ohamba phambili kunako konke okwenzayo. Noma uvuka uhamba uyawuthandaza, ucela indlela uNkulunkulu wakho omkhonzayo. Kunencwadi yeZaga 6 ivesi lika 16, ngeshwa ngikhohlwe iBhayibheli bazalwane. If unini nayo lapho kuma cellphone izinto zikaJehova sezaba technology ngalendlela emangalisayo. Mhlasimbe beningangipha ngifunde isikhathi esiningi ke mina angiyena umuntu othanda ukukhuluma ngumuntu oselele. Ngithanda ukukhuluma ngathi nikhona makhona, ngoba thina esikhona kumele ukuthi sishintshe njengoba silapha sonke sisebenzela umphakathi. Angithi njengoba sisonke nginakhetha le nhlangano ngoba nasibophezela ukuthi ekugcineni sizosebenzela ini umphakathi. Ngiyayithanda ke leyo ke ngoba nami ngomunye umuntu othanda ukusiza omunye umuntu. Angithandi ukubona umuntu exakekile ngalendlela emangalisayo. Kusho ukuthi ngoba nawe usengiphumelele mina ekugcineni lo muntu engimshiya kanjani lo muntu la kufanele ngimkhiphe nami lapha ehlathini. Umuntu uhlele endlini ewayo ngizomkhipha kanjani endlini ewayo uma ngizohlala endlini nami ngiyikhiyele ngifake ucingo olukhulu olungangabonakali. Ngizomsiza kanjani? Angiphume kule ndlu yami ngihambe ngiyosiza umunye umuntu. Ngicabanga bafethu ke ukuthi comrades umngani lo yangithi ukuthi comrade umngani kumele siqaphelise bafethu njengoba sila ke memorial service nombani avuseleleke. Makhona umuntu ekade engahambi kahle akahambe kahle. Ufundele mzalwane iZaga 6 verse 16. Lezi zinto ezisikhombisa uJehova uyazizonda. Gijima nayo ke ntombi. Yebo, isikhombisa izisithupha, isikhombisa lezo. Kukhona izinto eziyisithupha azizondayo uJehova. Kukhona izinto ezisithupha uJehova azizondayo. Yebo, eziyisikhombisa. Yebo, ezisikhombisa zisinengiso somphefumulo wakhe. Amehlo azidalayo nolimi lwamanga. Amehlo adlinzayo. Amehlo adlinzayo. Sezona bazalwane. Uthi ubaba
akade lapha upastor akuthi angimazi upastor ubani uNjomani uthi umntwana kaNkuluNkulu akufanele umntwana kaNkuluNkulu kodwa ube ibhukudwana ube ibhukudwana umuntu onamanga nikhona bazalwane lezi zinto ezisithupha uJehova uyazizonda ithi lencwadi yebo ke ezisikhombisa zisinengelo somphefumulo wakhe ithi amehlo kanjani adliza ngicabanga njengoba sithi lapha nje sonke siyajajana azile uzojajana njengoba silapha sonke sizozophelezela abani uphindile sizingqono silikabani kaphindile azile lapho uzovusa yini amagqubu ukuthi njengoba ulapho namhlanje kule nkonzo ngizokuthola sizelo bazalwane njengoba ulapha nje wena kade sifunana kuma Instagram nabo WhatsApp nasemagroupini sotholana namhlanje ke ilanga leli sitholane namhlanje ngifisa ukuthi sihlanganiselana sihlanganiswe ukuthi singabantu labakabani bakaNkuluNkulu sizelo bazalwane futhi ngifisa ukuthi isikhundla emhlabeni isikhundla is nothing ifisa ukuthi isikhundla is nothing isikhundla uzalwa naso uma sifuna isigama wakho ungazange unikwe isikhundla akufanele usifose ngoba vese lento noma ungayifosa lento akuyona yakho Wakumi bomi wo. Mandla. Viva mkhonto wesizwe viva. Viva. Aya. Ngicela ukubingelela, ngizobingelela abafundisi. Ngibingelele umndeni. Ngibingelele ama-comrade, ngibingelele ihlalo ngokuhlukana kwazo, ama-portfolio, structure sinaso kwesikhashana. Okay. Igama lami uNosipho wakaduma, abaningi bangazi ngoBaby Blue, uVD coordinator waseMbokodweni, ngino convener uThembi waseMbokodweni. My comrade ngicela ukunamukela. Siyabonga kakhulu ukuba niphumelele ngomningi benu. Nizosikhalisa. Silahlekelwe usisi wethu, silahlekelwe umzali wethu. Silahlekelwe kakhulu my comrade. Kona kubhlungu kepha inhliziyo sesikhululile. Nakho konke esikuzamile ukwenza sesizamile ukuthi comrade lethu lijabule nalo lapho likhona. Comrade akukho okuningi engakusho ukudlulisa amazwi okubonga. Ngiphinde ngidlulisa amazwi okududuza kumndeni. Shaba ulofalo. Siyabonga ma comrade, siyabonga kakhulu ngoba nibingxenye yethu. Amandla. Ethi awubabuze wayithanda sasijika kanami ngiqala ukufika emkhontweni lo sisi ngathi mangikhamba kwathi awubabuze kusho ukuthi wayibuza mina ngathi hayi kuwona umkhonto ngisacela labo sisabahamba lapha phezulu behlike Nkosi yami asibhukhanga leyo ndawo ma comrade sibuyele la ngezantsi khona nangelinye ilanga masisicelile isikole sisithole awushaye mfana wami Amandla
Ithi anbabuze anbabuze ayiziyuda babuze anbabuze ithi anbabuze ithi anbabuze anbabuze Ramaphosa ngasibusa kanjani Ramaphosa ngasibusa kanjani Anbabuze Stellenbosch isicontrola kanjani Anbabuze Stellenbosch isicontrola kanjani Anbabuze Ithi anbabuze ithi anbabuze anbabuze Ramaphosa ngasiphatha kanjani Ramaphosa ngasiphatha kanjani anbabuze South Africa lanti posha kanjani anbabuze South Africa lanti posha kanjani anbabuze ithi anbabuze anbabuze ithi anbabuze anbabuze Phala no-operator kanjani Phala no-operator kanjani anbabuze uRupert ngasicontrola kanjani anbabuze uRupert ngasicontrola kanjani anbabuze Raka Amandla ma-comrade. Ngicela ukubuza Sanibonani ma-comrades, uNompumelelo wakanjapha lo uward convener wase-Ward 86. Ma-comrades sila ngophindile Zondo i-comrade lethu ebesihamba nalo u-MK. Sinophindile Zondo siqale ukusebenzela umkhonto ngoDisemba. Sihamba sinxenxa abantu lapho saqala khona, saqala ukusebenza kaMnyandu. Sihamba sinxenxa abantu nophindile Zondo. Ube yisosha elizinikela ngalendlela le eyisimangaliso. Umntwana obengakuthanda ukukhuluma engasihlanganisi nezinto eziningi. Besebenzela nje umkhonto eyaphambili ngaso sonke isikhathi. uComrade Phindile
usebenze nathi for lo mkhonto isikhathi esingangabo 3 months sehla senyuka naye sakhi membership singena ko door to door. uComrade Phindile kwahamba kwafika isikhathi lapho egenwa khona umkhuhlane. Umkhuhlane wakhe wamngena kancane kancane waloke ephuma engena esibhedlela ekuhambeni kwesikhathi ugcine ese-admitwa straight esehlala khona esibhedlela. So uComrade Phindile ke njengecomrade lethu kwahamba ukugula lokho kwase kuyamanela. Siyakhala kakhulu ngoComrade wethu uPhindile ngoba bekuyicomrade ebeliya phambili kakhulu nomzabalazo. Ubehamba futhi ubezothatha ubeke phambili ngoba ubengandile nangakukhuluma. And nezinto ezenzakalayo namhlanje I'm not sure ukuthi ubeyingena. Ubeyicomrade elihamba kahle, elihamba ngohlelo olungena inkinga nabantu. Ngiyabonga ama-comrade kodwa nje icomrade lethu indlela elihambe ngayo ngithi dudu emndenini wakaPhindile Zondo ushiye izingane zakhe emhlabeni. Ngiyathemba ukuthi izingane zakhe uzozibheka ngendlela uzoba yicomrade eluzoletha ukuthula ekhaya njengoba naye ebevele nokuthula. Ngiyabonga kakhulu ma-comrades sengazi ukuthi uPhindile angaletha ukuthula noxolo ekhaya. Lala ngokuthula Comrade Phindile, inkosi ibe nawe lapho khona. Siyabonga. Igama lami nguthandazilwa kaMkhize eWard 86. Sihlangene la esikoleni eMbokodweni. Size kwi-memorial service yaPhindile Cynthia Zondo esiqale nayo ugijima emkhontweni ngoDisemba. Lisebenzile ke iComrade ngokuzinikela okukhulu ngoba kuthe noma seligula lahamba noma seligula libuye likhale ngeinhlungu ntambama. iComrade lizinikelile ngayo yonke indlela obungacabanga ngayo. Ukusukela manje na ke sikwi-memorial service ama-comrade egcwele khona nomndeni wakhe nezingane zakhe ngokukhulu ukudabuka. Sithe sokhala nabo sikhumbule usuku lwakhe nezinsuku esihlale nazo sibungaza ubuhle nobubi obukhona emhlabeni. Siwumkhonto sithi silimele kakhulu amasosha njengalawa besisawadinga kakhulu and siyawadinga. Ubenesibindi uPhindile eyimela futhi into yakhe yomkhonto uthanda ngoba kuthe noma sesesibhedlela wacela ukuthi ucela ukwenza special vote ephatheke kabi noma sesihluliwe sekuthiwa sihluliwe kuntshontshwa amavote ethu waphatheka kabi ukuthi kanjani ukuthi amavote antshontshiwe silahlekelwe kanjani ngoba umkhonto bekufanele uphathe kodwa besinalo ithemba lokuthi uzovuka phansi siphinde sihambe siyogijima. Ukusukela manje mesiqeda lana izobe siyavalwa i-memorial service sobe sesihamba ke ngomgqibelo sinomkonzo yakhe yokugcina khona lapha eRed Cross ka-U eduze kwe-office lekhansela la kuzoqhubeka khona wonke umcimbi sizombeka endlini yakhe yokugcina. Sibonga kakhulu kuma-comrade afikile, sibonge kwi-leadership yaseMlazi, sibonge kumndeni, sibonge kona wonke ama-comrade ethe yazinikela. Siyabonga.